Sinani vele sizihlukane lamani ngiyazini sinani nasithi. Ulandela mina. Uyathi ulandela mina sithi. Ubuyelelani ke? Wabuza. Oh, hathi sengiphile kanti. Ayona Mzulu yaboka ne. Ayaboka. Mzulu. Yeah. Sinani. Mzulu washaya sithandeka. Ushayise ubani thandeka? Ushayise uwe. Wena nje mina nje okhuluma nje noNtombi. Akusimi engimshayisha uNtombi. Ngisamthanda futhi ngithandela. Umthandelani? Phela ngiyamthanda awu. Awazi ukuthi wena njana nothandeka. Mzulu, izosixabanisa lento lokuthi silelugela ne. Vele nje sisixabene. Wena kahle kahle awungiboni ne. Ngiyakubona unganakho la. Usho ukuthini uma uthi angikubona? Ngithi uyangidelela nje. Delela ngani? Ufuna uthandeka ma uyazi ukuthi udelana ngani. Ayithamna ngani? Wena Mzulu singathi angazi ukuthi why is like ngagijima ngayokuseka ufuna ukuzibulala. Ish. Wena unganyekelanga ngibulala. Sengathi ngakulahleka kuwo lamanzi lawa manje. Kanti incone kaso yini lento? Hey. Oh. Ya vele unganyekelanga ngiyibulala. Uzibulalela ugele. Yeah, phela ngithanda. Hayi, awuna mahloni mfana. Yeah, vele anginawo. Hayi. Suqedile. Tshela into yokugcina. Ohlukane nothandeka. Gift wathi kutshele lento. Ngeke ngize ngihlukane nothandeka. Wena mfana ngithatha kancane wena. Hawu umncane ubumdala kaso. Umdala kabi nawe ugomncane. Awuziboni ukuthi ungakanani lapha. Yeah, vele umncane hawu. Uthe ngimdala. Uthandeka akusiyona itype yakho. Uthandeka akusiyona itype yakho. Yabona ukuthi ungakanani. Hayi bongathi ngimfishane kaso mina. Incane kabi mina. Hawu. Wena mfana ngicasula wena. Casula ngani? Ngicasula mfana. Ngani? Uyazi ukuthi ngitheni? Ngithe nothandeka. Gift. Uyazi ukuthi ngitheni? Ngeke ngize ngihlukane nothandeka. Ake uzohlukana naye ngeFirst. First yani. Kahle hayi ngeFirst nginkani. Inkani yani? Mzulu sungithatha kancane manje. Ngithathe kancane umdala kaso. Yazi suka la. Hayi man vele hamba ayifise. Sengoni. Hayi angifise. Useshonile sengoni. Ngixolele sengoni. Useshonile sengoni. Ngixolele sengoni. Senmoshakele sengonile. Ngicela uxolo sengonile. Senmoshakele sengonile. Ngicela uxolo sengonile mama yo. Senmoshakele sengonile. Ngicela uxolo sengonile. Senmoshakele sengonile. Ngicela uxolo sengonile mama yo. Ngiyabulala kanjani mina ngisabi kazi lokho. Yazi friend ngithathe ifoni and it's like angazi ngithuze ifoni. Uyothenga manje ifoni yakho iyephi mzala? Ingene emanzini. Ubo wenzani nawe? Like bengimamela umusic ne it's like ayingena phakathi. Yangena bengiyifa phakathi wepoho. Yebo. Mfayisi phone yini? Malini? Mina ngiphethe malini? Wena uzosishayisa ngomphakathi. Uyithatha le phone? Ngiyule from the store manje ngibonile ukuthi Out.
Asikakabi ngebhadi-ke imobisel mina-ke bengizifunele i-iphone and it's like ayikho new le nto ngibona ngila awuyithokuza awuyithontshanga Ayitshontshanga mani. Ngiyangicela bo sister. hayi sinamali-ke futhi thatha mali yazi ufuna sengiyifuna ayithontshanga ngiba nozoyithenga shayisa ngomphakathi sasande mina nje right nami ngiyaphila boyaphi ngiyasiphumela nje ngiyabheka la isikade nothing much Sokujika lapha ekhoneni. asame khosa khona la kwenzakalani vele lana Ayi mntwana ngithulile. Since abangagcini ukubona nje sandiselilana. Yeah. You're like your friend. Your friend. Your friend. Tommy, waphume emotweni people. ngala ngibuyaleke ba sakubufamily yabo so ngihambile vele ngibafisa nje just for a check up ngisangiphuma kusimova Okay. Ngiyakubona manje bongasabambi no left ngani nje. thuma nomkhulu Nabona bomali. yabasidala laba baba like us bezwe sibangibona lana bacabanga ukuthi yabo Mara Tommy yazi plug. Kuthi nge28 asithatha. asibeke Tommy ene bengiqeda ukutshela uminenhle. Yeah. Taba zange 28 zida Things phone la. there's something smelling weird weird kumtshela mntana lona imalini le phone Hello. hi Hi. Hello. What? Alright. Yeah. Akusulo sasibona lapho phezulu. uye mzala Bapha abazali bakho. Is it because I cried so often that you don't believe when I say Tumuwoza sondela. Is it because you Manje ulala think kuphi? I forgave you? Nginendawo yokulala mina la ngibonakho ngidiyalale kanyela. I'm just pretending cause I'm Hayi hoping singamnceda we'll get through this. I might be Manje left in mama love with you. manje mama kukuphi Even hide all the pain that I've been through, but I'm still hurting, holding on to the fear of losing. Nangisaphumule kahle unomsa I'm yawo. taking Nomsa. your heart. Chuma I think angiqala ukuthi leli gama unomsa. It's all Amanye. I'm more Ngizokubuza than babami. ibuhlungu shemntwana to love. nje unawo something nje umntana nginomazi It's been hard to accept that seasons change and feelings fade. So all
Don't. Yeah. Hello friends. Njani nokuthi? Siyaphila friends. Uyaphi Jom? Bengikutshwe khapha ubitumelo lapha. Hayi, since ever ke ngathi ke kusakhanya nyenyana finish jathi. Masishaye thula. Ufake i-10 na fast. Bafuna ishumi. Daisy. Angikhona ukuyenza lapho. So ngikhona ukuyenza. Angikhona nje. Nje masiqalisele ke ngizame. Mara mayifika lapha angiyazi friend. Was fine. Funisho. Mantela fast. Mantela fast. Get fast. Get fast. Get fast. Uyabona yiko isiyangida ngifika lapha. Like mele ngiyifunde yabo, mele ngiyipractice ngifile. Makachomu uyayazi. Okay, So yenza ngayo kusasa chomi i-TikTok like so yenza ngayo. Singasenza i-TikTok chomi. Kodwa ne-TikTok account. Yes friend, and so yenza ne. And sobonala kusasa. Mele is like uyabona prepare ne. And nibheka mesingathola ama likes alo video leyo. Like mele sizame nama freestyle into ezinjalo. Kuthi like mina ngizozama vele zami ukubhanka so like sithenge like yabo into zokuqola. So shama twini. Yabo vele bekuyiphupho lami like jive into ezinjalo iphupho lami. Cabanga lami yini Friend. ukumodela. Like nayo friend like ikumodela nakho kunemali yabo. So yeah, like you can make it, like you can believe in yourself. That's I the already only thing. do. Like amaphupho wethu. Your friend. So ucela preparing yakela. Like ngifuna sishaye le dance. Prepare neyigipe esibhale bright stars yabo. Like izobonakala into esiyenza. Like girl, I like the name. That's it. Like clock it. So izobonakala it's like so hlanganisa yabo. Senza lokho kenzakalayo. So izobonakala kusana. Sakubona ke Tommy. Bye friend. Bye. Funisho. Mantela fast. Mantela fast. Get fast. Hello. Ngikutshela manje angibonanga izolo namhlanje ngifuna ukutshela. Musi WhatsApp khona. Inkinga like izolo uma mama ngithathile ifone ngizoyithola next week. Excuse. Ungenzele favor ke. Eyani. Uthi intombi akuxolisa ukuthi kushona impama. Mina inkinga untombi mina ngiyamsaba ne. Ngiyasuka ngazi ukuthi sizokhuluma kanjani kuye because untombi unenkani. Obvious ngikhona ngithi. Ukuphi manje? Somcheka. Asana. Don't try to move me from my lover. Sawamela ngifike ngathi ngiyakuzwa. Suited for each other. Akakutshelanga amandla. Tell 'em that